Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthi-ke uTirelo ngithi simaze lapha kwezingane zesithembu. Uyabona ukuthi Niyalwa nibanga ukuthi ingane ifana nobani. Yey, ka-social media kumnandi kodwa ngesinye isikhathi yazi kumnandi mawuzofunda nje ukuthi abantu baphawula abathini kwesinye isikhathi kuzosichitha isizungu mawunazo kwesinye nje uzohleka kodwa ezinye izinto guys hayi musani nje ukufuna ukuthi siningabazi nikubangelani ukuthi ingane ifana nobani ngoba ingane yakahlanganisi ngisho iminyaka emibili noma ngabe ifana nobani ke pho kunani ngoba nje khona ukuthi mayibheke phansi ufana noMayeni kuyangihlekisa mina ukuthi nikubona kanjani lokho mayisebheke phezulu ke nano mayebheke phezulu ufana nobaba wakhe uSibindi ufana nobaba wakhe ukuthi ibala lakhe limhlophe hayi ufana ubani futhi omunye senimfakile ekhona wakumndeni ismile kodwa esikamkhulu nikusho konke lokho kodwa musana ukuxabana yabo lokho ningakusho nje ngendlela enikusho ngayo kodwa ingabi nokuxabana ingabi futhi enye into ihambisane nenzondo hayi ngibonile ukuthi kena umawengane lapha kwizingane zesithembu wayenayo ibehavior ekhulumisayo kodwa ingane ke ayenzanga lutho phela sizocabanga ukuthi unezinkinga ezijulile mawuzohamba uyolwa ulwe ngengane ngosana ukuthi lifana nobani usana futhi okungasilona lakini hayi sizothi uneyinkinga ejulile sisibhuti malume mawuzokuthi ngempela uzolwa uliswe yileyo nto leyo sizothi hayi engeke asize ngapha ekhoneni sixoxe yakho ukuthi udliwa yini manje silungise le yakho ngoba ngeke ubanga ingane encane ukuthi ifana noba akunandaba engafana nabo bonke ngoba vele phela ingane yabo engafana noMayeni mayibheke phansi engabe intenjani yona leni show engafana ke noMayeni mayibheke phansi akunandaba mayese ebonakala ubuso uboy efane nobaba wakhe uma futhi esesmile afane ke nomkhulu wakhe indlebe zakhe izindlebe zakhe zifane futhi nezasisi wakhe inyawo zakhe zifane nezamamkhulu ayunankinga hayi social media niyahlupha kodwa mina into engakutshela yona uma uzizwa nje umoya wakho uphansi phithizela ku-social media uzoyithola into ezokuhlekisa kodwa ke ngakukhuza khona ungajwayeli ukuthi uhleke izinto ezingahlekisi ubheke ukuthi lezi ezinye izinto lezi izinto ejulile noma ngabe umuntu useyazama ukufaka ihlaya la lingangeni khona ukujwayela ukuthi ungahleki makuyinto esuke ijulile ithinta inhliziyo nomphefumulo womunye mase omunye ekubona kuyihlaya izinto nje lezi ezifana no body shaming la usubona khona nokunye bephulisha omunye ngoba nakho kuzoba nokuchwenza noma kube namagama ahlekisayo mase uyahleka ungayijwayeli ke leyo ke iba wrong kodwa leyo ukuthi ingane malibheke phansi hawu Mayeni mayise uvusa ubuso uSibindi nokuthi niyabanga hayi nalo othi ufana noMayeni ebheke phansi uqinisile nalo othi maye isikhanda ebheke phezulu ufana nobaba wakhe uqinisile nalona othi nje ingane ifana noMawayi nje uMawayi uqinisile nonke niqinisile phela ingane yashintsha namhlanje ifana nalo kusasa ifana nalo kuphela inyanga ezu12 isifana nomunye manje nje ayikho into eningayibanga nengane kodwa mina nangihlekisa ke yikho nje futhi ngize ngenza le video ngoba hayi iyangihlekisa le ndaba engihlekise nje ngiqala ukuyibona ukuthi hawu senisho ukuthi ingane ifana nogogo abanye ke balake yabo impi ke ukuthi bathanda umhlophekazi uvuyokazi no abanye bathanda uTirelo kodwa kunandaba phela guys akunandaba anakhona lokho akusiyinto elwisanayo ukuthi nje ku-social media niyahlekisa uyafana nogogo ebheke phansi uma sesibuka-ke esebonakala ubaby singer ufana nobaba wakhe Uma futhi-ke usubona ibala lakhe ufana noma wakhe, uyafana-ke nabo bobathathu. Ufana noMayeni,
ufana noSibindi, ufana noma wakhe. Mhlawumbe mase kuphele-ke iy'nyanga eziwu-12 nobe futhi senisho ukuthi ufana nobani, senibona ukuthi ufana nobani. Kodwa akusiyinto ukuthi seningaze nixabane nibhalelane amagama amabi. No, akukho-ke kuhle lokho. Okwami ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi baba.